Hawe man. Ucasuka nje kugcwele nje la ekhaleni lakho. Kuthiwa umuntu mangakeki nje ucasuka ekhaleni lakhe, ikhala lakhe lakhuluphala. Akulona iqiniso lelo. Iqiniso. Ngempela? Ehena. Ikhala lami selibe likhulu ngempela. Hawu ehena. Kungcono nje wena uvesana ukujwayele. Kanjani? Buka lana. Ucasuka kuyakusaba ukudlala. Mina ngazi ukudlala okuningi nje. Ngempela, cela ungitshele manje usheshisa. Waza lana ngikuhlebele. Wasa. Kusukela kudala kwakukhona o-anti abawu-2 ababeyikhulumela nje. Bese bathola ushukela nje owawuhleli phambi kwabo. Omunye u-anti oyedwa akazange awudle nhlobo ushukela. Ngitshele ngobani? Ngobani? Ingoba wayenesifo. Kuyamangaza yazi kuyamangaza. Yabona ngokusayo uzotshela yimini joke. Dan. Ayibo sithanda ungamjwayezi ukuthi enze kanjena ngale kwaloko ohleze kucela. Mana. Uyazi ngihlezi ngihlala naye. Angithi Ariane. Uyalifuna ihlaya limnandi? Ayi cha, ungangithinti nje wena. Ngobani mfana? Lo anti nje weyisa kakhulu. Ayibo. Uhleze ngithethisa ngaso sonke isikhathi. Kodwa anti Manasa akangithethisi. Orion. Asikhulumi kanjalo. Xolisa. Kwakuhle usula ndodana. Uyazi kuswele ekseni benginongine ngici nje ayipheli. Kwenze njani? Uyabona ke? Akudluke. Ngifuna ukumbheka. Ma? Ayimi nje nhlobo, sengiphuza amanzi ngisho noju. Ingwici kuphela nje. Yonke into right ma. Ayikho nje into enzekile kuwena. Khulileka nje wena. Ayibo. Ngineze noma imithi kangcono. Hayi ma uyidinga imithi wena. Wasuyiphatha kanjena Vikrant? Mnike uma umuthi. Monica. Uma u right. Uthini umuthi kahle? Lokho ikusilo uma uhlushwa inkwici. Kodwa wena uthakana lutho. Manje mina ngikutshelanga ukuthi uma ukahle. Angeke uhleze ugwema yonke into la emhlabeni Vikrant. Monica. Angeke uhleze ugwema wonke umuntu ngendlela ofuna ngayo noma ingasiphi isikhathi ofuna ngaso. Uyezwa? Khohlwa ke mina. Yena uma wakho kodwa ngithi Manje ubani kudokotela phakathi kwami nawe? Ayibo. Sithandwa Auntie, mina ngizokhuluma naye. Ma. Sisi, uma usuqalileke futhi ufuna kulokhu uzongishumayeza ngicela ungayihlubi. Ngingangena. Hawu. Ungangena. Ngiyaxolisa ukukuphazamisa. Ayi cha. Angiphazamisi. Manasi. Ngiyacabanga ukuthi kuzomela ubuyele ekhaya. Ngiyaxolisa. Bengithi ukukuletha lana wena
kuzokwazi ukuthi uqaphe uMonica. Kodwa ngiyabona nayizolo nike naxabana. Khuleka Vikrant. Ngikujwayele ukuyiphatha kwakhe. Ngizohlala lana. Kodwa Ngizohlala mina. Ungakhathazeki wena. unesiqiniseko? Yebo. Usisi wami uMonica. Ngiyadingakala futhi lana. Ngiya-understand. Antiza. Yini nje anti singayipheka namhlanje? Ngisho ukuthi ngingakusiza mufoni. Yebo. Sohlela mangiqeda lana nje. Ungangidlulisela lokho? Anti, uzobe ukhona mase sidla ngithi? Yini uphezukwana? Kwenzekeni anti? Ukuba ngifunganga ngempilo yamshana wami. Namhlanje ubuzobona bengizokugeqa amagula, bengizobatshela konke. Awukungizame nje. Ngizokufundisa isifundo. Angeke uzungibambe anti uyezwa? Ungaphutheki. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke sisonke dear signature 169.